Izimbuzini ke ezingu 1.7 million ezidayiswa lapha KwaZulu-Natal zilinganiselwa ke ku 600,000 kuphela eziqhamuka kulesifundazwe. Lokhu kusho ukuthi ke lesifundazwe sithenga ke isibalo esiphezulu sezimbuzi emazweni angomakhelwane ekubalwa kuwo iMozambique kanye neLesotho. uThembelihle Mbatha uyilungu lomfelandawonye umbuso wethu. Lo mfelandawonye wabo ungeminye ke ehlomulile kulolu hlelo lokunikezwa izimbuzi. Ukuqala kwethu kuyisungula siyisungule ngaphansi kwencindezi yokuthi amathuba omsebenzi awasekho especially njengathi thina intsha. Izosisiza kakhulu noma singeke sisizakale manje kodwa yona izohamba isisize. Abanye abahlomulile ke kulolu hlelo bathi lokhu kungase kusithuthukise isimo somnotho wendawo. Bangaphezulu ke kwamakhulu amahlanu abantu abahlomulile kulolu hlelo. Esikuphamisa kakhulu ukubonga ukuthola lolu sizo mhlambe olungase ligcine lusizile ngoba nemisebenzi kayisekho. Umkhandlu iKing Cetshwayo district ubeke eceleni ke imali engaphezulu kwesigidi ukusungula lolu hlelo. Lo mkhandlu uthi lokhu kuzobamba iqhaza lemqoka okulwisana ke nobubha kule ndawo. Nomasipala labalokale savumelana ukuthi ngekathilekelela njenge district nawo bazo contributor ngowabo 500 lokho kuzokwenza usibo 1000 usho ngonyaka sima zizalana lezi imbuzi zizokwazi usikhiphela imbuzi engaphezulu eka 3000 iminyakeni emibili njalo singaba nembuzi eko 8000 bese siqala sibuka ukuthi mhlawumbe sebeyaqala ke bayikhipha ke bayidayisa. Lemfelandawonye izoqhubeka ke nokucijwa ngamakhono okuthuthukisa ke ulwazi lwayo ngakwezolimo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseshowe.